ake Angifuni wathi ungiphendule, angifuni ungiphendule ngoba uzongiphendula ngengqondo engaphelele. Kuzofuneka uqale uhlale phansi bese ufonela mina usuqedile. Ayikho into ebuhlungu njengokubona ingane uthi ufisa ukuyibona kusasa ilapha, kodwa iphinde yona ukudla ade kuphaka ikuchithe. Angekho umuntu okuthandayo kulabantu abakushayela ihlombe. Bakuthanda ngoba usasho lento efuna uyibona manje. Ubungozi balento ekhona njengamanje ukuthi sekuseduze ukuthi nabo bekuphendukele bebe yisitha sakho ngoba isitha somuntu lesi eseke sahleka naye kwayisona esimshayela ihlombe kusasa lo muntu uphendula isitha sakho. Abantu bayayithanda into enomsindo nenganalo ikusasa. Ukuthi abantu bayayithanda into enganalo iqiniso lokuya phambili. Uma abantu bekuthanda ngoba neqiniso kufanele ngabe bayakutshela ukuthi isiqiniseko uhamba khona kodwa nakho kufanele usilungisele khona. Awuseyena usiqiniseko wena. Kunabantu aba-wrong abakushayela ihlombe ngoba befuna ukudicilela phansi. Into ayiphumela ekhaya awusenzi yona. Sinebanga okufanele silihambe akwaqala. Uluzimpe engenamsebenzi walutho engeyisize ngisho wena. Uzoba nezitho engenasidingo engeke zize zikusize futhi nawe kugcinela. Into ayisukele ekhaya uyikhumbule manje. Izathu zokuthi ube uwena uqale le life khumbula zona. Ungalinge wenza iphutho wakhe isitha. Asikho isitha esikhulu nesincane. Isithi sitha nje. Endamanje sithi wabona mhlazane sesikubeke phansi. Ukuthi lesi sitha bengingayitsheli singibulala. Uma kuwukuthi yonke imizi nawo amathuna usho ukuthi asikho isiqhwaga esafa. Ilungise kahle lento yakho siqinisele. Buyela kulento wafika la uzoyenza. Abakufunda abantu abakushayela ihlombe. Bakusupporta ngoba kusayo ukuthi bona izinto ezihambela kahle. Mhla izinto zaguquka uyababona ukuthi bayizithenga imali zabo. Umngani wakho wangempela wena ngoba isimo sakini sasiwo wena. Uma wena uyikhohlwa wena ngeke ishintshe impilo yakho. Labo live abakhokhi lapho. Abantu abagcwelela nabanandaba bazofuna izindaba. Uma bengayitholi bazohamba bayofuna abanye live. Kodwa uma ungakhohlwa ukuthi wena ubaba wakho washiya wena wathi ushiya indoda kini. Bese ucabanga ukuthi uzoshayelwa abantu ihlombe la. Uyofunga nalutho. Uthi igama lakho ngelikhunjulwe umuntu. Thina sasomgqumeni ababephila nezinsizwa namhlanje lezo zinsizwa zathanda ukuthi izingane zabo ehlala. Namhlanje zikhuluma ngegama likayisa lisasebenzi. Elakhibanga okwaliqala. Uma ngilomsindo ngeke ukhokhe. Impilo yakho kufanele wenze izinto ezikhokhayo kuphela. Ungabi nezindawo ozothi muhamba kuzona kufanele uqalaze nezithonga zakho. Nezingenasidingo. Awenze lento awuyizele la. Akuyona le yenzakala njengamanje. Awuyizama ukuthi usondele kuyona. Into ezokwenza impilo yakho iye phambili, into ezokwenza ukuthi umuso wakini ufuke. Hayi lento yenzakala. Akusiyo into okufanele ngabe yayi. Ungcono nangu nomapholo bukhona. Ngicabanga ukuthi usawubona lapho.